sihlale emasontweni. Singahlali umnikazi oyazi umnikazi wasikani. Siphumasa kahle ngoba asibhekananga kuye. Haleluya. Ngoba mina uyakwazi ukuthulisa isivuvu. Uyakwazi ukususa inhlupheko. Qondana naye. Haleluya. Haleluya. Angazi ukuthi awukhona uqondene nobani. Ngoba ngeze ukuthi uqondene nomakhelwane, ngeze ukuthi uqondene nabantu ophila nabo. Usungaqondana nabangani okhoza nabo nje esontweni. Yana kuye. Akasizakala umuntu ongenayo uNkulunkulu. Akaphili umuntu ongenayo uNkulunkulu. Haleluya. Simile ngevangeli, sishumayele ngokukhululeka, sibhekane noNkulunkulu, yena uzosisiza. Ngifuna ukuthi bazalwane, ikakhulukazi emndenini esinawo namhlanje, ziyahamba inhloko zethu, ziyehla inhlupheko, kodwa siyeni uNkulunkulu. Haleluya. Uyena wenza izimo zethu zime. Uyena wenza imizi iphile. Iyafa imizi engenaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba ngeke ube khona ukuthula uNkulunkulu engekho. Haleluya.